ngesikhathi esetshenziswa ipower kaMsholozi engafuni lutho nomsholozi bebengakubulala abantu wafuthi Ungizwe uye ekugele nje Ungizwe and uthe noma siyoluwina icala yafakaza into engishoyo umsholozi was there thema seluwinile icala Ungizwe lapho yayisiyabuya ipower kaMsholozi bengizwe yabuyela kumsholozi njengamanje Ungizwe Mchunu ehamba khona akahambi lipower kaMsholozi manje usehamba nomacingwana ingakho ngisho uthando labantu ekade benalo ngongizwe lehlile bebengathanda Ungizwe bebethanda ukuthi Ungizwe ukwazi ukuma enda akukho la akathuka khona unqamalala Ungizwe wathukile ama leaders ngicela ungitshele la Ungizwe akathuka khona umsholozi bengekakwazi ukuthuka umsholozi because besetshenziswa ipower kaMsholozi hayi ukuthi umsholozi ukhulume naye noma bayiqatha lento iyazenzekela besebenzisa ipower kaMsholozi ukufeza inhloso ethi thema sekubuya lapho Ungizwe ulicala ipower kaMsholozi yaphuma Ngizwe yabuyela umsholozi Ungizwe wasale senjena le hamba khona Ungizwe akanayo ipower kaMsholozi manje Ungizwe akekho yena awenga lonto ingakho Ungizwe ucabanga ukuthi usahamba nale yapower kaMsholozi bikiyena ingakho ekwazi ukuthi athi eMoses Mabhida iEFF iyongena efile emqondweni wazi ukuthi abantu bazovele bahlanye bathu sekhulumile upresident ayizi iEFF yonto ibingenzeka ekuthiwa umsholozi ubekade ethi angifuni iEFF bese yahlukunyezwa aqhamuka Ungizwe ezosupport umsholozi ngokuthi ayingezi iEFF bese yaqhamuka ke abantu ke bebezoyisupport into ayishoyo kodwa kwamanje uma ethi uzokwakha abantu ukuthi phazamiseke iEFF ngomhla ka10 eyedwa ewumacingwana ayingeke phela ngithi abantu banepower engaphezulu kwaNgizwe bengabe umacingana abantu bangaphezulu kaNgizwe kodwa abantu bangaphansi kaNgizwe bezohamba noZuma noma nepower kaZuma angazi bafethu la likhona noma niyangizwa yini angazi so Ungizwe ungaphumeli obala bokuthi uyayingena iMK noma kayingeni imlahlisile Ungizwe lonto Ungizwe kuthiwa waphumela obala wathi ngiyayingena iMK wayikhankasela futhi iMK kabi ubuzoyibona ke ipower kaMsholozi ibizoqhubeka ihlale kuNgizwe manje ipower kaMsholozi seyisukile kuNgizwe isikubani manje mina ngifihle ngiyonxolela bafethu isikubani isigma comrade eMK kodwa nama comrade eMK ngisazobona izoziveza kakhulu ngabanye kodwa omunye mayisiveza ipower kaMsholozi ongekazasane yilo mfana ekuthiwa ubonga inkosi ekhanyile basazomthanda abantu lamfana usazohlukumezeka lo yamfana futhi ngoba usazoma nje ameli MK ameli umsholozi basazomthanda kakhulu abamthandayo bamzonde kakhulu futhi abamzondayo ngoba yini ngiyabona mina ukuthi ipower kaMsholozi isingene lo yamfana and iyamsupporta ipower kaMsholozi lo yamfana uyakhumbula ngesikhathi khula kakhulu ngalento zamagupta and stuff and umsholozi ebonakala edlala loDuduzane bendawonye uDuduzane kuthi uyaboshwa umsholozi uyaboshwa umsholozi noDuduzane bethe ngqi kanje lapho uDuduzane ipower kaMsholozi iyayisupporta uDuduzane ukuthi lamacala bekwawona kanqobe iyayisiyamngena uDuduzane ingakho wayethi mayeqhamuka uDuduzane kwahlanya abantu abaningi especially abantu besifazane kodwa ngibuzeke manje nje uDuduzane esephumela iqembu lakhe wangayisupport iMK nakube ingane ukuthi ipower kaMsholozi le eyenza ukuthi ube nogazi kubantu ngabe khona leDuduzane as we speak nansi impendulo ayikho le power kaDuduzane as we speak ngishanga qhamuka manje uDuduzane ngeke kusahayizwa lo yamhayizo owawuhayizwa ngesikhathi ethene nomsholozi benemission e1 eyokuthi amacala abekingane yakhe aza kuyisupport ecourt uyabona umsholozi mase yokusupport ecourt usuke seyiveza ukuthi amandla akhe ahamba nawe akayincomela nje umunye umuntu oyinyanga noyisangoma athi ayikhonto engenzini ukusiza lutha into esupporte nje Ungizwe esejele ipower kaMsholozi ingakho kuthe mayisekhishwa wayibonakalisa umsholozi esekho nawe mfowethu idlozi lakho bengabe ukuthi mfowethu nawe kunezipho ezilwayo liyakulwela idlozi lakho malizokulwela idlozi libheka abantu elisuke lizobasebenzisa ukuthi unqobe lempo ufuna ukunqoba nawe ngakusebenzela idlozi lakho nje mawubhekene nabantu abakuthakathayo bakubulalayo livele likuxhumanise nawe
Thothi mina sengibambise nedlozi lakho kodwa ukuthi ngimsize wena komakhalakhala yinto ehamba kanjalo le. Okusho ukuthi mfethu umuntu nomuntu kufuneka azazi. Ngishiswa yini lento ngishiswa ukuthi ngelinye ilanga angacabanga umacingwane ukuthi kunale yaphawe yayikhona ngesikhathi ezeboshwa athi beshinto abantu bayizwe. Mawukhumbula kahle igama ethi asikhale vele siyalazi kujwayele lihlale lisebenza kodwa ngesikhathi sisebenza lapha ya ngalesa sikhathi seunrest lasisebenza lihambisana neincident eyenzakalayo. Ingakho kwakuthi noma abantu sebewathatha amafriji umuntu aqhubule yedwa ifriji into angeke yenze ukuthi akayiphinde babeshe bethi ayikhale into eyayibanikeza ugqozi leyo mase befuna ukwenza lento abafuna ukuyenza kodwa hayi ukuthi lelo gama lisho ukuthi intshontsha kodwa igama fana noma uzoqhubula into ubizizaka amadoda uyabona uzoyenza leyo nto kodwa kusho ukuthi izakhe ezithi amadoda isho ukuthi qhubula izinto thatha izinto ntshontsha izinto cha into engimotivateayo ngesikhathi uyenza lento osuke ufuna ukuyenza yabo. So ngibekela namazwi wami ngiwabekela ukuthi umacingwana lapha ekhona bethatha isinqumo sokuthi ungena empilweni enkulu ufuna impilo impongina kuyona check aqala ukuthi ubani okusupporta usemva kwakho. Uma uzoyingena wedwa noma uyingene nabantu abawiki nisuke nizoxhaphazeka emhlabeni engekho umuntu ozoma nawe kanti mawuzongiya phambili kanti khona abantu abanepower emva kwakho usuke uzonqoba ngoba uyacabanga nje bekhona umuntu osukayo athi ngomhla ka10 baya komasha eThekwini bayamasha ngobushilo umacingana labo bantu bangaqhashazwa mshama amaphoyisa ekade edlulela ngoba into nje yabo into nje abantu abamhlamba bazokwenza imasha bazokwenzani engekho emthethweni engayisuka yaphi noma beqhashazwa akekho umuntu onepower ozobana ngagcina kuhlukumezeka abantu ekade bengakodwa ngenhlahla amadlozi abantu makhulu kakhulu khona abantu abazobona emakhaya ukuthi ayike sesiyaxhashazwa ke fika kakhulukazi laba abakhonzo maskandi abathandayo ukusupport umuntu engakhalkulethanga bazobona abantu ukuthi ayike la bangathi silwa impi yomuntu njengamanje la ngoba nawe zikhona iziphi mfethu okudlalwe ngazo kuzona abanye abantu baxoshwe emsebenzini ingenasidingo uyabo abanye abantu mfethu baxabane nomakhelwane bangasupportwa umuntu abanye abantu bahlaselwa abantu nawe zikhona izimpo ezilwile ezakhe izimpo wazilwa wedwa wayinqoba noma usazilwa namanje onjani umuntu ekufuze athi belwe yakhe impi kufuneka ayilwe nawe lapho sometimes you need to be brave somehow ngoba uma mawungilwela impi yami mina ngizokulwela yini yakho ngoba phela hayi ukuthi awunayo impi ikhotha ayikhothi yayikhahlela ongcono kakhe umbimbi lokuthi kuyalwelwana njengalento ekuthiwa iskebe ukuthi siyokulwela wena nawe somlwela lo nasokulwela lo kodwa hayi ukuthi ngathiwa hamba uyongena empini elingana nempi kaMalema uyophazamisa impo ngeke uzuyinqobe kube lesiphithiphithi amaphoyisa lapho ayabopha amalungu eEFF nawo ayabhonya iMK ithi angihlanganisi thina nje sebenza indlela eqondile thina senza ipolitiki eclean uyabo uyacabanga mfethu akasibenreal la UNgizwe Mchunu by look kodwa ngenzethu ibona ngenye indlela UNgizwe Mchunu bekubukeka kuumuntu olwele umsholozi kakhulu UNgizwe bese kuyithuba lokuthi yonke lento yokudlala eyokuthuka abantu eyokwenzani akayibuye manje ayi-align kahleke manje bese njani bese ba professional because phela sengena kwinto professional inhlangano bese nayo efike ya support ngiyakutshela lesikhundla lesi esithathwa ukhanyile ubezosithola UNgizwe esicishe sifane nalesiya ngoba kuneqhaza empilweni adlalile kushubile kodwa futhi uma ngabe yena empilweni undecided engenayo isho ukuthi ziye emuva noma ziya phambili elikhathi lokudlala akhuluma amazwi abantu abacapitalize ngawo ukufeza inhloso zabo yonke leyo nto idonsele emuva ingakho UNgizwe isikhathi esiningi uyohlala ezama noma sekufikile isikhathi sokuthi akanqobe